Baba wethu ongcwele, onguyise wenkosi yethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba, umsebenzi uNkulunkulu wethu ongcwele senzele wona. uNkulunkulu wethu onamandla ngendodana yakho uJesu Kristu. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi Baba wethu onamandla wonke sisebabi. Lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele uKristu wasifela. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi Baba wethu ongcwele namanje Nkosi emini uNkulunkulu wethu onamandla wonke Baba usazokhuluma nathi uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyakhuleka kuba Nkosi Baba onamandla izwi lakho uNkulunkulu wethu lithola indawo enhlizweni zethu. Baba wethu ongcwele lisiguqule. Baba wethu ongcwele ngikhulekela Nkosi lo uNkulunkulu onamandla khona kule ndawo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke Baba ongcwele ongakaphendukeli kumusa wakho. Ngiyakhuleka kuba uNkulunkulu wethu ongcwele Baba Nkosi usebenze Baba onamandla enhlizweni yakhe. uNkulunkulu wethu ongcwele ngomusa wakho. uNkulunkulu onamandla wonke ongenakuvinjwa. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ngikhulekela Nkosi nalo uNkulunkulu onamandla wonke one assurance yakhe. uNkulunkulu wethu ongcwele doubtful. uNkulunkulu ongcwele ngiyakhuleka kuba Nkosi may you reassure us uNkulunkulu onamandla namanje emini ngomusa wakho uNkulunkulu wethu ongcwele which is able to save us Lord and which is able to grant us strength. uNkulunkulu wethu onamandla wonke ngegama lika Jesu waseNazaretha siyakhuleka Nkosi kuba Baba ongcwele mawube nathi Nkosi izwi lakho lisazofundwa lichazwe endlebeni zethu ngegama lika Jesu amen. Ngithanda ukubingelela kakhulu abazalwane egameni lika Jesu. Igama lami nguZamani mangweni Sibongo. Ngiyamthanda kakhulu uJesu nami wangisiza. Amen. Ngomusa wakhe. Amen. So nje mhlambe before ngiqale ngizobuza nje umbuzo owodwa ukuthi uma ngingathiwa uyafa namhlanje uyaphambi kaNkulunkulu yini ongathi kuNkulunkulu uyithembile ukuthi uNkulunkulu akwamukele embusweni wakhe? Uma ngingathiwa namhlanje uyafa yini uyithembile ukuthi mhlambe ingenza uNkulunkulu ukuthi akwamukele emseni wakhe? Namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi insindiso kaNkulunkulu iza kuthina abantu ngomusa wona wodwa. Insindiso kaNkulunkulu iza kuthina abantu ngomusa wona wodwa. Ngizocela nje sivuleni laphayana kwabaseRoma chapter 5 kwabaseRoma isahloko 5. Sizoqala ukufunda laphana kuverse 1 sigcine kuverse 15. kwabaseRoma isahloko ses5 kusukela kuverse 1 kuya kuverse 15. Ngakho lokho sesilungisisiwe ngokukholwa sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Kepha kusikho lokho kuphela kodwa sizibonga nangezinhlupheko. Ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Ithemba alijabhisi. Ngokuba uthando likaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimuphiweyo. Ngokuba sisebuthakathaka uKristu wafela abangamesabi uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo. Ngokuba cishe kungenzeki ukuba umuntu afele ulungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela omuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe. Siyakusindiswa ngaye olakeni. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe, siseyizitha. Ikakhulu siyakusindiswa
ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu esesamukelisiwe ngaye ukubuyisana. Ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabibikho umthetho, kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela ku-Adamu kwaze kwaba kuMose, naphezu kwabangonanga ngendlela yeseqo sika-Adamu oyisifanekiso sakhe obeyakuza. Kepha isipho somusa asinjengesiphambeko, ngokuba uma ngesiphambeko samuntu munye abaningi bafa, ikakhulu kwavama kwabaningi umusa nesipho sikaNkulunkulu ngomuntu munye uJesu Kristu. Amen. Now, njengoba izolo besizwile ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kuthina namhlanje ngezwi lakhe. Namhlanje ngifuna mhlambe siqale sibhekene ukuthi yini noma iBhayibheli elisitshela ngayo noma ekumele siyazi noma esitholayo khona kulona izwi likaNkulunkulu. Okokuqala esikuthola ngezwi likaNkulunkulu ukuthi sitshela ngokuthi uNkulunkulu ungubani. Sitshela ngokuthi uNkulunkulu ungubani. Ngicabanga ukuthi that is the foundational question ekumele sibuze yona uma si-approacha izwi likaNkulunkulu, ngoba njengoba kuyizwi likaNkulunkulu, it means izwi likaNkulunkulu likhuluma ngaye uNkulunkulu. So kokuqala izwi likaNkulunkulu lisitshela ngobunjalo bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungubani. And okwesibili sikuthola ngezwi likaNkulunkulu, uma sesitholile ukuthi uNkulunkulu ungubani, sithola ukuthi thina singobani. Sithola ukuthi thina singobani. And then okwesithathu sikutholayo uma sifunda izwi likaNkulunkulu ukuthi kungani uNkulunkulu esidalile. Kungani uNkulunkulu esidalile. Na mhlawumbe manje singalaphana kuverse 12 walesi sahluko esifunda kusona, kunento ekhulunywa umpostoli Paul la kwibandla laseRoma. Uthi ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Now la sikutholayo ukuthi uNkulunkulu uthe umuntu mesemdalile, umuntu wabe esemhlubuka uNkulunkulu noma umuntu wabe esona kuNkulunkulu. Now sazingani ukuthi umuntu wona uNkulunkulu, lithi iBhayibheli isono singukweqa umthetho kaNkulunkulu. Isono singukweqa umthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu iwona uNkulunkulu aveze ngawo ukuthi ufuna ukuthi siphile kanjani noma simphilele kanjani njengalokho esidalile. Umthetho kaNkulunkulu iwona sikhombisayo ukuthi uNkulunkulu unjani, uNkulunkulu yini ayithandayo, uNkulunkulu yini angayithandi. Yethi lithi izwi kaNkulunkulu lana ngenxa yalowo muntu munye owadala uNkulunkulu uAdam noEva, lithi iBhayibheli ngenxa yakhe, ngokuphula umthetho kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli isono safikela wonke umuntu. Ngalokho bonke sebonile. Bonke sebonile. Na kulento le kunento la umpostoli Paul kulama chapters angemumva abekade efundisa ibandla laseRoma ukuthi kusukela ever since inzalo yomuntu yangena esonweni, noma ever since uAdam noEva bangena esonweni, yonke inzalo yabo
iwele esonweni. And ngalokho uma nje umlala phana ku chapter 1 kwisahluko sokuqala uthi bonke abantu kubona akukho ukumesaba uNkulunkulu. Uthi sonke sizalwa singenakho ukumesaba uNkulunkulu. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma kuthiwa uNkulunkulu asimesabi asikunqeni ukuphula umthetho wakhe ngale kokwesaba isijeziso sakhe. Uma eqhubeka uthi sonke sizalwe nemvelo kithina ethi iqiniso likaNkulunkulu ngenxa kungalungi okukithi. Siyalithiya iqiniso. Siyalithiya iqiniso. Uzathi uJesu encwadini kaJohane ukukhanya kufikile emhlabeni kodwa abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngenxa ukuthi imisebenzi yabo ibimibi. Iqiniso likaNkulunkulu asilifuni. Liyas-offenda ngenxa yesono esizalele kuso. Now mina nawe njengoba sikhona la kulendlu ukuthi into ebalekile ekumele siqonde la ukuthi njengoba sizalele esonweni lokho kusho ukuthi isono it came natural kuthina. It came natural kuthina. Akekho umuntu owasifundisa ukusenza. Uma ungafunda umthetho kaNkulunkulu usifundisa ukuthi mhlambe nje just a few usifundisa ukuthi singebi singawaqamba amanga singabi nomona singayifisi into yomakhelwane wethu. Kodwa uma ngingabuza mhlambe la kulendlu ukuthi ubani ongathi akaza waqamba amanga, ubani ongathi yena akaze ebe, ubani ongathi yena kuloke azalwa uyamhlonipha uma wakhe nobaba wakhe njengalokhu uNkulunkulu emyalile. Asikho isikole sifunda kusona ukuthi siyiphule lemithetho. Akukho la sifundiswa khona ukuthi lezi zinto lezi sizenze, yet unembeza wethu uyasitshela ukuthi lezi zinto lezi zimbi noma zirong. Zirong. And yini into enza ukuthi unembeza wethu usitshele ukuthi lezi zinto lezi zirong ingenxa ukuthi lithi iBhayibheli lapha ku chapter 2 wale ncwadi umthetho kaNkulunkulu ulotshiwe kunembeza wethu noma enhlizweni zethu. Ulotshiwe umthetho kaNkulunkulu enhlizweni zethu. Ulotshiwe umthetho kaNkulunkulu enhlizweni zethu. And yet kodwa ngenxa yesono esihlala kuthina esizalwe naso sika Adam lithi iBhayibheli inhliziyo yethu ithola intokozo ekuphuleni lo mthetho kaNkulunkulu ngale kokusaba ama consequences. Ngale kokusaba ama consequences. Ngale kokusaba ama consequences. So yabona ukuthi actually the main problem mhlawumbe umuntu engaze acabanga ukuthi kulezi zinto lezi kade ngiyibala untshontsha nama broken relationships asemhlabeni ukungahloniphi kweingane mhlawumbe esikoleni icrime eyenzakala emhlabeni ungaze ucabanga ukuthi that is the main problem. Iyona inkinga enkulu leyo mhlambe esinayo. But mhlambe ngiqinisekisa ukuthi izwi likaNkulunkulu kulezi zahluko ezo3 zencwadi abaseRoma lisifundisa ukuthi inkinga yethu enkulu kunazo zonke ukuthi sixabene noNkulunkulu. Sixabene noNkulunkulu. As a matter of fact, la kwabaseRoma chapter 5 verse 9 usifundisa ukuthi uJesu usifelile siseyizitha zikaNkulunkulu. Sizitha zikaNkulunkulu ngemvelo yethu. Ngiyazi lokho ukuthi akwehli kahle ukuthi ngizala ngiyisitha sikaNkulunkulu, kodwa lento lena yinto esiyiyo, yinto esiphila kuyo. Isona sikho nje kude nathi kodwa sisenhlizweni yethu. Uzathi uIsaiah 53 verse 5 uthi yilowo nalowo
kithina uphendukele kwizindlela zakhe. Uphendukele kwizindlela zakhe. Lezo indlela lezo it means izindlela eziphambene noNkulunkulu ongcwele nolungile ofuna ukuba simfuze sifane naye. So imessage eBhayibheli lilonke bazalwane, I'd like to summarize it kanje ukuthi umyalezo weBhayibheli uthi uNkulunkulu esisindisa noma esindisa abantu abayizoni abamhlubukile ngenkosi uJesu Kristu kuze kube uludumo lomusa wakhe. uNkulunkulu esindisa abantu abayizoni abamhlubukile ngenkosi uJesu Kristu kuze kube uludumo lomusa wakhe. Yet ukuze sikwazi uku-understand umusa wakhe so appreciate, kubalekile ukuthi sazi lento esisindiswe kuyo. Lento esisindiswe kuyo. And iyona yenza ukuthi before umyalezo kaJesu ube indaba ezimnandi, uqale ube indaba ezibhlungu. Manje singabuyela back lapha na ku verse 12. No verse 12 to verse 14. Uthi ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Ngokuba isono sasikhona ezweni kungakabibikho umthetho, kepha isono asibalelwa umthetho ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdam kwaze kwaba kuMose, naphezulu kwabangunanga ngendlela yeseqo sika Adam oyisifanekiso sakhe obeyakuza. So njengoba bese ngishilo ukuthi lana izwi kaNkulunkulu uMpostoli Paul usifundisa ukuthi sonke siwele esonweni and sonke siphansi kolaka likaNkulunkulu noma phansi kwesijeziso sikaNkulunkulu. So into la uMpostoli Paul ayivezayo ukuthi njengoba ethi ngenxa yesono samuntu munye kwangena ukufa emhlabeni, this shows ukuthi uNkulunkulu isono akasiyekelanga. Isono akasiyekelanga. Akazidlulanga. And I think this is mostly a picture yomusa noma yegrace esijwayele ukuyicabanga ukuthi uNkulunkulu will just let it go, uzosiyekela nje. Uzosiyekela nje noma ngabe kuthiwa senza kanjani. Noma ngabe kuthiwa singawuviolate kanjani umthetho wakhe, noma ngabe kuthiwa siviolate kanjani intando yakhe, kodwa uzosiyekela. Unfortunately, this is a grace efundiswa abantu abaningi ebizwa ngokuthiwa i-cheap grace. I-cheap grace. Umusa olula nje. La uNkulunkulu esiyekelela khona. La uNkulunkulu sifundisa khona ukuthi usithanda njengoba sinjalo. Kodwa la kulama verse la sifunda ukuthi uNkulunkulu isono somuntu uyasijezisa and ukuveze lokho through the consequence of death, of ukufa. Ukufa, both physical death and eternal death. Ukufa okungona phakade kuyisijeziso phansi kolaka likaNkulunkulu. So uNkulunkulu akazidluli isono. Akasiyekeleli kodwa uyasijezisa. Why uNkulunkulu kumele asijezise isono? Why kumele asijezise uNkulunkulu isono? It's because chapter 3 wale ncwadi lo sifundisa ukuthi uNkulunkulu ukulunga kwakhe kubonakalisiwe. Kubonakalisiwe ukulunga kaNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu elungile, it means uyayizonda yonke into ephambene nokulunga kwakhe. Yonke into ephambene nokulunga kwakhe uNkulunkulu uyayizonda. And therefore uNkulunkulu ayizonda into ephambene nokulunga kwakhe, he must punish. Kumele ukuba ijezise, kumele ukuba sijezise isono. Kumele ukuba sijezise isono. And uverse 15 usinikeza into something that is contrast to le eyenzekile result yesono sika Adam engukujeziswa ngenxa yesono. Uthi kepha isipho somusa asinjenge siphambeko ngokuba uma
ngesiphambeko samuntu munye abaningi bafa, ikakhulu kwavama kwabaningi umusa nesipho sikaNkulunkulu ngomusa wamuntu munye uJesu Kristu. uAdamu wayemele izwe lonke ngenkathi ona, ngenxa yokona kwakhe ukona kwafikela wonke umuntu. Kodwa lithi iBhayibheli, kepha manje isipho somusa sikaNkulunkulu sesibonakalisiwe, and leso sipho somusa uthi singuJesu Kristu uqobo lwakhe. And yena uzomela bonke abafuna ukubuyisana noNkulunkulu. Uzomela bonke abafuna ukubuyisana noNkulunkulu. Na ake ngisho lamazwi la before mhlambe sekhulume ngaleli verse ukuthi ukube uNkulunkulu ngenkathi sesonele wasithatha sonke ngale kokuthi alethe uJesu, ukube wasithatha sonke wasiphonsa kwichibi leziko lomlilo wakhe noma lolaka lakhe, kwakube leyo nto leyo yayilungile kunazo zonke izinto uNkulunkulu ayengazenza. Ukube emva kokuba sone uNkulunkulu wasithatha sonke wasiphonsa echibini lomlilo lolaka lakhe, leyo nto kakobe kuyinto enhle kakhulu kunayo yonke enye into. Isikhathi esiningi sibuka umusa as something uNkulunkulu asikweleta yona, okuyinto ekumele ukuthi asenzele yona. But umusa is never compulsory, bazalwane. Umusa is not compulsory, because umusa ukuthola lento into esideservayo ukujeziswa, because sonke sonile, sonke siphansi kwesono, sonke simhlubukile uNkulunkulu. Ingakho kwabaseRoma chapter 3 uthi akekho olungile, akekho ofuna uNkulunkulu, akekho wenza kahle, akekho omesabayo uNkulunkulu. Bonke bonile, bonke basibekele inkazimulo kaNkulunkulu. So uma ukuthi sonke sonile, sonke siphambukile, sonke uNkulunkulu asimfuni, iyodwa kuphela into esideservayo, sideserve ulaka likaNkulunkulu. And that is what makes a gospel before ibe indaba ezimnandi, ibe indaba ezibhlungu. Because indaba ezibhlungu kulo nalo ophile esonweni, yet indaba ezimnandi kulo ophendukela kuJesu. I'm just going to give you two examples to give you a reason why ngithi uNkulunkulu akasikweleta umusa. uNkulunkulu akasikweleta umusa. Okokuqala, uma mina njengamanje ngenze icrime bese ngiya mhlambe ngenze wena icrime bese mhlambe ngiye enkantolo, ungise enkantolo, bese ijudge lithi uma selithi liyangigweba bese ngithi mina kodwa yazi ukuthi judge ungikweleta umusa, ungikweleta ukuthi ungiyekelele ngihambe, ungenzele umusa nje, ngenzele umusa, ngiyazi ngenza into wrong kodwa uyangikweleta umusa, ngenzele umusa. And then lelo judge bese lithi okay kulungile, ngiyakuyekela ukuthi uhambe. Wena njengomuntu ohlezi ubuka lapho ngathini kuwena ngikwenze icrime noma leyo crime ngiyenze kuwena, ngiyekelwa umuntu one evidence yonke ukuthi wonile noma wenze icrime, yet uba discharged ngale kokuthi even akhokhe ngisho bail. Yini elungile ijudge bekumele liyenze ukuthi linginikeze isijeziso esifanele isenzo sami, ukuthi linginikeze isijeziso esifanele isenzo sami. So lokhu kusho ukuthi the only good thing kanjalo noNkulunkulu ekumele ukuthi ayenze uma sonile ukuthi asinikeze isijeziso ngenxa yesono sethu, ngenxa yesono sethu.
Example lesibili. If kungathiwa ngenzile icrime, ngiye kuJudge ngithi ngiyavuma ukuthi ngonile kodwa kunezinto ezinhle ngiseke ngazenza empilweni yami. Ngiyacela ukuthi ungidedele. If engidedela wena kuwena ngikwenza icrime. Engidedela ngenxa ukuthi khona izinto engiseke ngazenza before ezinhle. Yini ongayicabanga lelo judge? Ukuthi le corrupt. Kanjalo noNkulunkulu akakwazi ukusamkela ngenxa yokuhle siseke sakwenza before. Ngenxa ukuthi already sizale nerecord lezono. Sizale nerecord lokubi. So ngalokho uNkulunkulu akasamkele embusweni wakhe. Uma kukuthi besiphile esonweni and futhi okwesibili akasamkele uNkulunkulu embusweni wakhe ngenxa ukuthi sinegama lokuthi silungile. Sinegama lokuthi silungile. Ungafunda uIsaiah 64 verse 6 uthi ukulunga kwethu kwemvelo kufana nezidwedwe ezingcolileyo phambi kukaNkulunkulu. Kufana nezidwedwe ezingcolileyo phambi kaNkulunkulu. So akekho umuntu ongena ezulwini ngenxa ukuthi ubeya kakhulu noma beya njalo esontweni noma ubethandaza njalo mhlawumbe umevuka noma elala. Some people they believe ukuthi ngenxa ukuthi yena uyathandaza umelala aphinda athandaza umevuka, so therefore uNkulunkulu uzomamukela ezulwini. Akekho umuntu ongena ezulwini ngenxa ukuthi bethanda abantu. Akekho umuntu ongena ezulwini ngenxa ukuthi benenhliziyo enhle. Unfortunately ukuthi most people they still believe, they believe actually ukuthi banenhliziyo ezinhle. And yet you have to only do one thing ukuthi uthi inhliziyo yakho yinhle. You only have to ukuthi inhliziyo yakho uyi-comparison nawuqobo. Because once wayi-comparison noNkulunkulu, wathola istandard sikaNkulunkulu sobungcwele, therefore uzo understand ukuthi ukuba muhle noma ukulunga kusho ukuthini. Because as long as i-view yakho ngoNkulunkulu nangobungcwele bakhe i-low, therefore ne-view yakho yesono izoba low. But the moment i-view yethu ngoNkulunkulu nobungcwele bakhe iphezulu, sizo understand ukuthi how sinful we are and how much because uNkulunkulu does not compromise his holiness. He does not compromise his holiness. Akukho ukugcina amasabatha ongawagcina, wekho amasabatha ongawagcina ukuze wamukeleke embusweni kaNkulunkulu. Kunenkolo yakashembe ekholelwa ukuthi as long as ngigcina isabatha uNkulunkulu uzongamukela embusweni wakhe, kodwa abazalwa nakunjalo akekho umuntu oseke wamukelwa kuNkulunkulu ngenxa ukuthi ugcina izinsuku ezithize. Phakathi kwethu mhlambe khona abantu abakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyobamukela ngenxa ukuthi kunomthandazo abawuthandazela phambili ukuthi mhlambe athi iNkosi Jesu namhlanje ngakwamukela ukuthi ungene enhlizweni yami, kodwa namhlanje ngizokuqinisekisa ukuthi lo mthandazo loyo awukwazi ukuqualifyisa ukuthi ungene embusweni kaNkulunkulu. Ayikho imithandazo eyanele engasenza ukuthi uma sifika phambi kaNkulunkulu athi uNkulunkulu ngiyakwamukela. That's why ngiqale ngabuza ukuthi uma ngathi uyezulwini usufile yini ongafike kuNkulunkulu uthi iNkosi nayi into engiyithembile ukuze ngene embusweni wakho. Uthembeni. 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 Now that's why if you have lost hope, you have lost hope, lamazwi abase Roma chapter 5 verse 15 sinikeza ithemba ukuthi kephi isipho somusa asinjengesiphambeko, ngokuba uma ngasiphambeko samuntu munye abaningi bafa, ikakhulu kwavama abaningi umusa nesipho sikaNkulunkulu ngomusa womuntu munye uJesu Kristu. Istandard sikaNkulunkulu sokubona umbuso wakhe, it's not lower than his own righteousness, and therefore uNkulunkulu ukuze akwazi ukusindisa bekumele ukuthi kube uyena uNkulunkulu who provides us
nendlela ukuthi sikwazi ukubuyisana naye. Yingakho athi isipho somusa wakhe. Uyena bekumele ukuthi asiprovide ngendlela esingabuyisana naye and bengaphoqelekile. Remember bengaphoqelekile. The only good thing uNkulunkulu angayenza ngomuntu oyisono ukuthi amise esihogweni. And yet lithi iBhayibheli ngenxa ukuthi uNkulunkulu unomusa. He has provided a way. Uyivulile indlela yokuza kuyena and uthi leyo ndlela leyo uyivule ngoJesu Kristu. Uyena ovula indlela. Akusithini esivula indlela yakuyena. If you can notice, ukuthi uyena uNkulunkulu ovula indlela yokuthi singeza kanjani kuyena, singabuyisana kanjani naye. It's not us. We have no power to do that. Ayikho into esingayiclaima phambi kaNkulunkulu sithi inkosi nayi into enginayo ukuze wena Nkosi ungamkele. Ingakathi uJesu yini umuntu ayakuyiletha phambi kaNkulunkulu ukuze ahlenge umphefumulo wakhe. Ayikho into esingayikhipha thina esandleni sethu ukuze sikwazi ukuhlenga imphefumulo yethu. And yet indlela yokuthi sibuyisane naye uNkulunkulu ongcwele ukuthi kubo yena uNkulunkulu oprovide indlela yokuza kuyena. Bazalwane, it has always been like that. Kahlale njalo kunjalo. Chapter 4 uPaul usinikeza example of this person from the Old Testament ukuthi there was a man called Abraham, and Abraham he was a person wayekade ekhonzela iThixo. Yet uNkulunkulu uyena owaziveza kuyena wamnikeza ipromise of salvation, wamnikeza ipromise yeseed ezosindisa abantu bonke ezoqhamuka ngaye. As a matter of fact, if njengobuka even the Old Testament kusukela even Adam ukuthi uAdam even the time onile lithi iBhayibheli uNkulunkulu yena owamcinga wamnikeza ingubo yokuthi ambathe, in fact ngokuthi ahlabe isilwane. And then he promised him ukuthi there shall be a seed ezozalwa ngowesifazane ezakuletha insindiso. How gracious is God. Uyena uNkulunkulu oprovide indlela. Uyena uNkulunkulu okhetha uIsrael. In fact lithi iBhayibheli ayikho into ayikade inhle ngoIsrael. Ayikho into uIsrael ayikade accomplishile noma ayikade yenza eyamenza ukuthi abe uNkulunkulu abe attracted kubona. But it was God's grace. In fact kuDeuteronomy uNkulunkulu uze abayala athi ningayitshela ukuthi lezizwe lezi ngizixosha ngenxa yokuthi nina nilungile, kodwa ngizixosha ngenxa ukuthi mina uNkulunkulu ngiuNkulunkulu onomusa. I'm a gracious God. It's all because of him. uNkulunkulu into ayenzayo uyenza ngenxa yakhe, ngenxa yomusa wakhe. That's why even uDavide uma recognize umusa kaNkulunkulu kuPsalms 23 uthi uyangiholela endleleni zokulunga ngenxa igama lakhe. Yonke lento angenzela yona uNkulunkulu ukungihola, ukungiprotecta nokuthi angiholele endleleni zokulunga, uthi uNkulunkulu uyenze ngenxa yento eyodwa, hayi ngenxa yami, ingenxa igama lakhe. All because of his name. It's all because of his name. It's all because of his glorious grace. His glorious grace. Looking at the sacrificial system yaka Israel, some people they used to think ukuthi the sacrificial system yaka Israel yokuthi banikele ngemhlatshelo ukuze ngenxa izono zabo they think ukuthi uIsrael uyena waprovide leyo ndlela leyo ukuze uNkulunkulu bamthobise noma bampholisa ulaka lakhe. But that is not true, bazalwane. In fact, iBhayibheli lisitshela ukuthi uyena uNkulunkulu who provided that sacrificial system ukuthi banikele ngemhlatshelo whenever bonile ukuze babe safe with the Holy God. Why did he do that? It's because he's gracious towards sinners. He's gracious towards sinners. Uyena uNkulunkulu oprovide indlela yokuthi abantu abayizoni nabamhlubukayo bakwazi ukuhlala naye
bakwazi ukusondelana naye. He gave them the sacrificial system ukuze bakwazi ukuthi bahlale naye noma enengcwele. And lithi iBhayibheli lapha ku Hebrews, that sacrificial system yayikade isithombe sika Jesu ozakuza, ozosenza ukuthi sibuyisane noNkulunkulu through his sacrifice. Through his sacrifice. So umusa uJesu afike ngawo, noma umusa ofikile uverse 17 la uthi ufike ngoJesu. Ufike ngoJesu. I think that is important. Ukuthi umusa uNkulunkulu ulethe ngoJesu, noma indlela yokubuyisana naye uyilethe ngoJesu. Because it means uma elethe ngoJesu akayilethanga ngoShembe, akayilethanga ngoMuhammad, akayilethanga ngamadlozi, akayilethanga ngokulunga kwethu, kodwa uyilethe ngoJesu kuphela. Umusa kuJesu usindisa kanjani? Sifunde lapha ku verse 1 kwa chapter 5. Uthi ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa sinokuthula noNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esimkuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. Uverse 9 uthi ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe siyakusindiswa ngaye olakeni. Siyakusindiswa ngaye olakeni. Indlela umusa kaNkulunkulu osindisa ngayo ngoJesu ukuthi uJesu yena uqobo, lithi iBhayibheli yonke lemithetho lethina ehlulayo ukuyigcina yena uyigcinile. Wathi uma seyigcinile lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesemphanela esiphambanweni ngenxa izono zethu engenzanga nesisodwa sazo. And therefore uNkulunkulu he offers forgiveness of sins through one sacrifice. Through one sacrifice. Through one sacrifice. So uNkulunkulu usinikeza ukuxolela kwezono ngoJesu. That's how grace shows itself ngoJesu Kristu. In fact awugcini lapho, if ungabuka nje laphayana ku chapter 6 verse 1 and 2, kunento umpostoli Paul ayibalulayo ukuthi umusa uphinde usenzele yona. Uthi ngakho siyakuthini na sihlale esonweni ukuze kuvama umusa na? In case you're wondering ukuthi okay shuthi ke vele since vele ngijustified by grace, uNkulunkulu ungamngele ngomusa, ungamngele ngokukholwa kuJesu kuphela, shuthi ngingaphila noma kanjani? And umpostoli Paul lana uthi siyakuhlala inesonweni ukuze umusa uvame na? Uthi cha nakanye. Uthi thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? In fact lapha ku chapter 5 think verse verse 4 uthi ukukhuthazela kulethu kuveza uqiniseka kuveza ithemba, bese ethi ithemba lijabhisi ngokuba uthando likaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele simphiweyo. uNkulunkulu akagcinanga nje kuphela ngokuthi asinikeze ithemba kuJesu Kristu, kodwa uphinde futhi wasinikeza uthando lwakhe ngomoya ongcwele. Ngamanye amazwi uNkulunkulu usinikeza umoya wakhe ongcwele ukuthi zonke lezi zinto ebekade sizithanda eziphambene naye singabe sazithanda manje ngenxa ukuthi uthando likaNkulunkulu selikuthina. Sesithanda amanye izinto ebesikade sizizonda okuyizinto zikaNkulunkulu, okuyizinto eziqondene noNkulunkulu. Ingakho athi umpostoli Paul lapha ku verse 2 athi sesafa maqondana nesono. Sesafa maqondana nesono. Umusa usenze ukuba uNkulunkulu asinikeze umoya wakhe ongcwele singayisebenzelanga leyo new birth. Because all of us besikade sihamba indlela zethu, yet uNkulunkulu by his own grace he changes our hearts. He changes our hearts. In case mhlawumbe bokade ucabanga ukuthi inhliziyo yakho mhlawumbe ungayishintsha and you recognize ukuthi vele uyisona, let me tell you ukuthi awusoza ukwazi ukushintsha inhliziyo yakho. Awusoza ukwazi ukushintsha inhliziyo yakho.
Your evil heart, your rebellious heart, your hard heart, awusoze wakwazi ukuthi uyithambise. Awusoze wakwazi ukuthi uyisondeze uNkulunkulu, awusoze wayishintsha, awusoze wayekisa ukuthanda isono, awusoze wakwazi ukuyehlula uyenze ukuthi ithande uNkulunkulu ngaphezulu kwaloko manje emthanda ngakho. It's only the grace of God. It's only the grace of God. In fact, izwe kade lifundwa lana kwabase-Efesu lithi uNkulunkulu univusile nani ebekade nifile ngeziphambeko zenu nangezono zenu. uNkulunkulu owenza konke lokho. Uyena osinikeza lo musa lo. And then umusa ugcine kuphela ngokuthi ushintshe inhliziyo zethu. And I love this part ukuthi uphinde futhi usigcine. Uyasipreserve umusa. Uyasipreserve umusa kaNkulunkulu. Mhlambe singavuka lapha na kuThithu chapter 2 verse 11. kuThithu chapter 2 verse 11. Verse 11 and 12. Uthi ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesikhathi samanje. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu Jesu Kristu. Apostle Paul lana uthi there's only one thing ekwazi ukusenza ukuthi sidele ukungakholwa, sidele inkanuko zezwe, sidele konke obekade sikuthanda, konke bekade inhliziyo zethu singakwazi ukuthi zingacabangi, zingazindli ngake bekade sitshela ukuthi ngesikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Uthi umusa kaNkulunkulu. Uthi umusa kaNkulunkulu. Uthi that grace lo musa lo uthi uyasifundisa. Uyasifundisa. Uthi teaches us. Usifundisa into ebekade singakwazi ukuyifundisa thina. Usifundisa into ebekade singakwazi thina ukuyenza ngawethu amandla ngenxa ukuthi sisesonweni. Uthi teaches us. I like the way NIV ebeka ngayo uthi it teaches us to say no. Teaches us to say no. To say no to ungodliness. To say no to ungodliness. What is ungodliness? It's everything and anything that is without God. Inoma yini nanoma yini ephambene noNkulunkulu. Umusa usenza ukuthi isono sisibalekele sekude. Awusenza ukuthi sibuze ukuthi ngingasondela kangakanani kusona until ngize ngibaleke kusona. Umusa usenza ukuthi sisibalekele isono bazalwane. It preserves us. Uyasigcina. Uyasigcina bakade hlabelela, uyasigcina. And if you want to see ukuthi the grace of God is working in your life, I'm just going to ask you this question. Ngaleli verse kade silifunda ukuthi uyasidela nisono, uyakudela ungalungi, uyayidela inkanuko zezwe. Noma ila khona inhliziyo yakho khona ithola khona ukujabula. Ikephi la khona when uzithola usondela ngakhona? Where is your heart? Ikephi inhliziyo yakho? Ikephi inhliziyo yakho? Let me just say this bazalwane ukuthi whenever in fact uma ukhuluma ngabantu abakholwayo nabangakholwa, ukhuluma ngabantu ukhuluma ngabakholwayo, ukhuluma ngabantu who are more inclined to izinto zikaNkulunkulu, abadela izono, abadela uqobo lwabo ngenxa kaNkulunkulu. Ukhuluma nomuntu ongakholwa, ukhuluma ngomuntu odela uNkulunkulu, odela ubuhle bukaNkulunkulu, odela uJesu, odela umusa kaNkulunkulu obonakalisa siphambanweni bese landela indlela zakhe. Ayithemba ukuthi ngelinye ilanga uzokwazi ukuescape ulaka likaNkulunkulu. It's a false hope. It's a false hope. It's a false hope. So, but that is not true. I like the way Apostle Paul in 2 Corinthians chapter 12 verse 9 ufanisa umusa kaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu. Ufanisa umusa kaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu because umusa kaNkulunkulu
It's not cheap, bazalwane. It's not cheap. It's not cheap. It's holy. It's holy. Uyasithethelela ngomusa, azizale kabusha ngomusa, asigcine ngomusa kuyena. And ngelinye ilanga sobonana naye ngenxa yomusa. Ayikho imisebenzi yomuntu la ingena khona, awekho amandla omuntu la ingena khona. Umusa kaNkulunkulu wona uqobo, uamandla ukumgcina umuntu. Wona uqobo umusa kaNkulunkulu uamandla okumgcina umuntu. Sengivala, I want to ask this question. Wena osukholwayo, yini ocabanga ukuthi izokwenza ukuthi kusasa uvuka ukholwa? Yini into ocabanga ukuthi in 10 years time izokwenza ukuthi ube usakholwa by then? It's only grace. It's only grace. We have nothing to cling to. Ayikho into singabambelela kuyo. Uma sibambelele kwenye into ngaphandle kaJesu, bazalwane, sifana njengabantu ababambelele emoyeni. Sifana njengabantu ababamba umoya bengenalo ithemba lokuthi yini engenzeka kumina kusasa. But if we are trusting grace and using the means of grace uNkulunkulu asinikeze wona, then we are sure ukuthi uNkulunkulu uzosigcina. And wena ongakakholwa, wena ongabazayo ukuthi uyakholwa, yini oyithembile? Yini oyithembile uma usuka la? Yini ungakwazi ukuthi uescape ulaka likaNkulunkulu? Yini ekwenza ukuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzokuyekelela? Lithi iBhayibheli, bazalwane, kuNkulunkulu akukho ukukhetha ubuso. Ayikho into enhle ngathi uNkulunkulu engamenza ukuthi athi umeyibheka athi yinhle lento ngoZamani. Athi lento ngoZamani ngiyayithanda and iyona into engamenza into engangenza ukuthi ngimsindise. Ayikho. Yonke imisebenzi yethu ifana njengedwethu engcolileyo. Yonke into enhle ngiseke ngayenza ngaphandle kaJesu bengiyenzela ize. Yonke into ebekade ngiyenza, whether imthandazo, i-church attendance, noma ngabe kuthiwa yini ukusebenzela uNkulunkulu, yonke lento bekade ngiyenza, uma bekade ngiyenza ngenxa ukuthi ngithemba ukuthi ngizothola ifavor uNkulunkulu ukuba ngamukele, bazalwane, iyize yonke leyo nto. Ayikwazi ukusithengela insindiso. Ayikwazi ukusithengela insindiso. Namhlanje I just want to invite you ukuthi uthembe uJesu. Ngifuna nje ukuku-invite ukuthi uthembe uJesu. Salvation comes by grace alone. It's only grace. And it's only grace ebusweni bukaJesu, njengoba kade sifunda ekuseni. Umusa obonakalisiwe kuJesu Kristu. Umusa obonakalisiwe kuJesu Kristu. And lo musa loyo awusikhulula kuba sone, kodwa usenza ukuthi sikwesaba ukona. Sikwesaba ukuoffend uNkulunkulu. Sikwesabe ukuphambana naye. Ethi umbhalo wamaHebheru, kuyesabisa, kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo. Ethi siyakuphunyuka kanjani kulaka likaNkulunkulu uma sikudebesela. Uma siwudebesela umuso ngaka. Uma siwudebesela umuso ngaka. Uma siwudebesela umuso ngaka. There are two ways okuya olakeni likaNkulunkulu. Eyokuqala ukuthi uvuma ukuthi uyisona, uqhubeke uphile ngendlela othanda ngayo, uqhubeke uphile ngendlela yokona. And yesibili ukuthi ungakuvuma ukuthi uyisona, noma ke ukuvuma kodwa uqhubeke upractice isono, ube umzenzisi. That is just a back door to hell. It's just a back door to hell. Ila khona nje kuphela ukuthi wena nje kuphela uya ngo back door, wayilabane beya ngo front door bevuma ukuthi vele bona abamfuna uNkulunkulu. And yet uNkulunkulu usiprovider ngomusa wakhe okwazi ukusindisa from both
inkokhelo yesona aphinde futhi asindise nasemandleni esona. Umusa kaNkulunkulu wenza lezi zinto zombili. Usindisa kwinkokhelo yesona uphinde usindise nasemandleni esona. Uma wena lo awuthola ungakusindisanga emandleni esona, akakabe umusa loyo. Akusiwona umusa loyo. Sikhuleke. Baba wethu ongcwele, nonguyise wenkosi yethu uJesu, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, inhliziyo zethu siyathuthumela Baba masicabanga ngezono zethu, sicabanga ukuthi uNkulunkulu ongcwele sikuoffende kangakanani, nokuthi inkosi sikuhlubuke kangakanani uNkulunkulu wethu ongcwele ngemicabango yethu, ngokwenza nangokungenzi, ngokukhuluma nangokungakhulumi. Baba wethu onamandla onke, siyakhuleka namanje inkosi emini ukuba Baba, have mercy on our souls, oh God. Help us, oh God, ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele sethembe umhlatshelo kaJesu, sethembe umnikelo opheleleyo onikelwe ngenxa izono zethu esiphambanweni. Elithi izwi lakho kwabakuhle kuwe ukuba uyijezise indodana yakho ngenxa izono zethu. Elithi izwi lakho kwabakuhle kuwe ukuba Nkosi bonke ububi bethu ubuthwese kuyo ukuze ngayo sifumane ukubuyisana nawe. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba Nkosi direct our hearts, oh God, and help us ukuba uNkulunkulu onamandla singathembi lutho ekuthina kodwa sethemba umusa wakho obonakalisiwe kuJesu Kristu. Amen.